Hey! Awe ma! Hayi ngeke akusiyona injabulo leyo emakhosikazi. Ha! Ngithe nje angiyehlise ngiyetshiye ngiyithengele imbali. Wekhuzani, khuzani khuzeka. Hayi takwethu. Hawu kunini kwasangikhuleka. Ngikhuleka kuJehova takwethu sibulawa isomiso. Ngibiza isiguqo wena kwami kulayidwa amakhandlela amnyama. Ngithi ayehle phela imana. Hawu takwethu hawu weJesu. Ongayini ngefill up mabhida. Yabona lena bengasiyona ifill up mabhida. Bekuyi fill up my boobs. Hey, ngithe ngingena khona takwethu. Hayibo. Hayibo. Kawezwa amabele egcwala isifuba. Hi? Hayibo, bengasikona ukugeza kwezinsizwa leziyana. Hayi beyichophile abafethu bechophile weJesu. Yabona mangabe kuthiwa uphume lapha ungaphakejanga. Hayi, takwethu uyadlala. Hayi wenza kancane mana. Hayi takwethu, uyishimele nje wena ngeshima lakho. Ha! Hawu kodwa khuzane Jesu. Yazi uyafana neassistant kaJehova. Hayi takwethu uJehova kuthiwa akaphi ngasandla. Hayi uthumele wena ngilozi yokulunga. Hawu singamakhosikazi saphila. Hey, ubuthi ujika ngapha. Insizwa ichophile. Uthi ujika ngapha. Hayi bo. Hayi cha shiya. Kukotini ke ngisa sebe blue ngenkani. Hayi khuzane khuzeka takwethu. Hawu sengiyakuteketisa ke mntama. Hayi bo. Cuisine. Hayi cuisine lami. Hawu waze ugeza umoya wami. Hawu. Hey, ungibona nje takwethu ngibona ngathi kusasa ngizoya kadokotela. Hawu, phela umthambo kanobu ungasasebenzi. Bengivuma nje kuphela. Hawu takwethu, kuthiwa nanguntombeni ngithi yebo sengikhona. Ah, hayi wazogeza umoya wami Jesu. Nge fill up my boobs. Hayi ungidelisile. Athi ngiyikhumbuze ngale ngoma. We! Ah! Wetakwethu awungayini. Yebo. Nathi siyangena la singamakhosikazi alentsheni. Ah! We! Hey, ake ngimiyeke. Ha! Hayi ngazenza ngento othandweni ngimncane. Hayi bakhuzeni. Hayi khuzani khuzeka takwethu. Hayi.